Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel la wenze kanje awulike ivideo bese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sibhekela ke nje ama transfer rumors kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kwezimnyama amabhakabhaka i-Orlando Pirates ke according to u-SABC uveza indaba zokuthi ibhakabhaka selisayine ke umdlali oneminyaka ewu-20 obekejima kulona ke iqembu le-Cape Town Spurs lapha oyi-left center back lapha ke uRhys Braithwaite ethiwa ke osekusele ukuthi ke i-Cape Town Spurs idedele i-clearance yakhe elomdlali ke okubikwa ukuthi isagwevenayo, kodwa ke kubikwa ukuthi ke lo mdlali uRhys Braithwaite ethiwa ke ujima ne-MDC yalo ke ibhakabhaka. Yona update nje encane ngiphethe ke njengamanje, like ivideo usubscribe kuyona ke i-channel ngizohleze ngikhona ngolethele ka ama transfer news kwi-Betway Premiership. Okwamanje ke ivideo ethiwa sibambe la nisale kahle.